cela nithule laleli nobe ngayazi usezoyaze yami cela nithule laleli ngoma nobe ngayazi usezoyaze yami ngoma bedlozi lami zungikanyisela indlela zami hambe ngilithathayo lona lunzima kodwa ngizozama bedlozi lami zungikanyisela indlela zami hambe ngilithathayo lona lunzima kodwa ngizozama. Sambali mfowethu. Hayi kaphila. Nazo. Uvelaphi ungasakwazi? Hayi, ngikhona endaweni ukuthi nje ngisathe ukucasha kancane yabo. Uyanyamalala nawe. Ngisathe ukucasha. Uyanyamalala. Manje thini izinto la ngaphandle? Umuntu ufika sekukubi nje, kunendaba engekho kahle. Kumele ngikwazise yona. Kwahlana usuqala ukungibeka esinye isithombe ke manje indaba kwenze njani? Yabona amageba. Lo mfana wakaMthetho. Lo wasinda ngalolu suku isihlasela. Lo mfana ubuyile mageba. Ukhulile manje. Ukubuya kwakhe akunginiki ukuthula. Okuwesi ubhizi ugijimisana nodadewethu, angazi ukuthi kuphi inhloso yakhe. Manje wena bucabangani lo? Yabona mageba, uma unganginika noma ithuluzi nje okumele ngithi ukumthusa kancane khona ngizobona ukuthi kahle inhloso yakhe kuphi. Balo ukuthi ugcela amadade. Hayi no akuhluphi. Manje ubonisa wena njengoba ebuyile khona into eyinkinga angasezama ukuyenza. Yilo nto egijima emqondweni nami ukuthi nje khona afuna ukwenza. Hayi nogule ubala lo ithuluzi nje kunika. Hayi ukuthi ukumthusa mhlawumbe khona ezinye izinto esoyibona ngayo ukuthi ahlala inhloso yakhe yini. Ngoba mhlawumbe kunongenzeka sothi sicabanga lokho sicabangayo kanti hayi yena akekho lapho kodwa ke phela ngeke uzwazi bathi akukho zinyane lenko ungadliwa kucebe izimo. Uqinisile lapho. Yeah. Uqinisile. Yazini awubambe nalo ithuluzi yabo. Oh hayi likhona kanti vele. Ya likhona la ithuluzi. Awubambe nalo ithuluzi. Uliphathe kahle ke lelo thuluzi la mfana wami ngoba uma wenza something mina nawe sesicabele. Hayi khulile ungathembela la kimi. Ake ngithi nje konke kuzohamba kahle kuzohamba nje phela umuntu uma ephethe nangu baba nomama hayi. Angiziboni inkinga. Hayi no awenze njalo mina sengithemba wena. Hayi ake ngivele nginyamalale khona manje mageba ngibe ngiqale ngilungiselela nje ukuthi ngizomthusa kanjani lo mfana. Ngiyakubona unamatata hayi anginankinga hayi no awuhlale kuyena lo mfana umbeke imbashalala mhlawumbe khona ansozobuya na mageba nazo izandla edlula ikhanda mfethu bonga nazo Singile lo kompani siyabasabisa esami ispani siyabanyanyisa esami ispani siyabasabisa. Ngani yazi nenkinga ngapha nobhuti wami ongafuni lutho ngami ngapha nginomuntu engimthandayo manje ngenze njani neqe elithini mngani angithatha ubhuti akho kwangishela ngiyakhumbula mina ngizobulibazisa ngala wena khanzi wazi ukhuluma izinto zakho losama hayi ngiyakhumbula lo ndaba uthi wakushela manje wena njani khulileka konke kubini okay mngani futhi ngizolinda wena ke mina khulileka mina ngizobulibazisa ngendlela ezithize wena khanzi wazi ukhuluma losama mngani eqinisa wena hayi ngiyajabula wena mngani ama ingeke ngiyakuthanda uza la Sabele bhuti wakho. Ngiyabonga ngani yo. Hayi. Hey bye mngani. Ngizokubona yebo. Bye. Bye. Bye.
Phela. Oh, hayi kade ngiphuma ebhuti. Yebo. Wena. Ayithi uyazi nje ukuthi kwenzakalani ekuqaleni so ngikhuluma le nto kanjalo. Bhuti ngaphinde uzame. Ngeke. Bhuti. Yabona nganina ngalokho kuxoxa engabhekana nakho ekuqaleni siwayo. Awuzame ngisho. Ngibona. Manje wena yini usuthi manje ngilendele lento ngoba phela uyazi ukuthi into eyenzeka yangiphatha kanjani yini ngempela manje kuwena umuntu osungihlephela isinyathi. Cha, phela cha nje ngabe ngizama ukuthi yabo. Hayi ayikho into ezamayo. Yabona lalela lokho engakwenza kwani uma ukuthi wayeyimisela ngami wayezongilalela kodwa akazange ukwenza lokho so nje ngicela ukuthi uyiyeke le nto angeke ngikwazi ukukhuluma ngayo. Bhuti ya. Hey, hey, yazi dadewethu, ngicabanga ukuqhubeka la ubaba washiya khona njengoba wazi ukuthi ebakha ekhaya. Manje cha wenze kanjani mfowethu? Angazi nami, kodwa ngicabanga ukubona nami njengendoda. Shuthi kumele sibambisane ngibonakala ukuthi senze njani. Ya, manje awusho ukhona nawe ungakufaka uplan nje. Cha bafuna okwamanje engakabi nayo. Kodwa ngicabanga ukuthi sizohlanganisa amathambo engqondo. Mhlawumbe khona kuzophuma. Hayi, ngikuzwa kahle umusho njalo. Yazini ngizokubona ntambama khona la ngisaphuthuma khona. Hey. Ubumpoyini. Angimazi. Hey wena, ubumpoyini man. Qinisile angimazi. Lalela-ke. Ngifuna umtshele ukuthi ngithe akahlukane nodadewethu. Uyangizwa? Ngiyabulungile. Ngiyangizwa wena manje. Hey webaba. Yebo. Ngicabanga kuya ngapha ezansi empilweni. Ngifuna ukubona uzama ngapha. Manje inkinga ile ndoda engayazi ukuthi izoqhamuka nini kanjani. Manje le ndoda vele yagcina vele imise kabi vele. Ngimise kabi bona impela. Kodwa-ke asazi. Kunento engifuna ungisize ngayo kodwa. Ngifuna ungihlanganisele iy'nsizwa. Kunento efanele siyibhunge nancane. Hayi, qhubeka lokho kukulakho ngokwenzela qhubeka ungasabi. Hhayi, abe ngiphuthume ngapha-ke emfuleni. Ngicabanga ukuthi ngizobuya sekuqondile. Hhayi, awuzama ukubheka kanjalo, ubheka kanjalo. Aso. Ungakhohlwa-ke nje. Hhayi, o-right bafo, ngilungisele.
Hey! Hi. Kanti sihamba kanti unjani? Ngathi emazi usubhuti akuhlanya kanje ufuna ukumbulalisa nje lo mfana. Hey, angifuni ngisho ukuyingena. Soze sikhonjwa lesigcawini. Hey, hi. Sawubona sisi. Yini kwangathi uyakhala nje? Ikhalela nodi intombi ente kangaka. Inkinga nje futhi engazi ukuthi ngayimela kanjani ngeke. Hayi, ake sithi sengifikile-ke nje mina. Ngizokusula zonke lezo inyembezi ezisemehlweni kanye ney'nkinga ezisenhlizweni. Ngiyaxolisa bhuti wami kodwa angiboni ukuthi ungakwazi ungibuyisela ubaba nomama. Eyi, khona kuyinkinga-ke kakhulu sisi wami uma ubhekene nenkinga kanjalo. Kodwa uma kuthiwa nesikhathi bese sohlala sithi ukuyixoxa le ndaba. Hhayi, bengizocela kungiphi inamba yakho sisi. Khona uma sinesikhathi sizokwazi ukuthi sihlale sixoxisane ngale ndaba. 061 3314 203. Sawubona. Yebo sana. Uyaphi? Hayi kuhle. Cha. Ngithe namhlanje ake ngijulile. Ngizoyizwela nganyezwe zami indlela. Isikhathi kahle. Kungani wathatha isinqumo sokuthi isicelo sami usibhekisele phansi? Kulapho-ke okushoyo ngiyakwenza. Ngoba ngangazi kumele ngithini ngaleso sikhathi. Kushuthi njengamanje usuyazi ukuthi ukuthi Engingakusho nje ukuthi yami inhliziyo yayisuzeke ukuthi afune manje indaba ungabuyanga ezintweni ongitshela yonke. kwaba nenkinga nekhona okumele ngiyilungise ngaleso sikhathi. Hayi, ngiyabona. Futhi-ke singakhohlwa ney'nkinga sizama ukwakha kabusha uma kuwukuthi usuyimisele futhi.
Kanti kwenzakalani ngempela? Sibona abanye ngapha, sibona abanye ngapha. Hhayi, kuhlukile sisi. Hayi niyasiza. Hayi, Hayi. hhayi, ngiyakutshela. Silokhu sibona nje imihlola. Hhayi.